Nginibingelele ngiphinde nginamukele ngamafishane babukeli beBantu TV1 we-channel hamba phambili ekukuletheleni izindaba ezihamba phambili lapha eNingizimu Afrika kuyo yonke nje imikhakha nephilisayo ke indaba sayiphatha njenganalezi esiphethe namhlanje. Ngixoliseke ukuthi angisozwakala ngendlela engijolekile ngathi izwi lithanda ukugwegwa noma lithanda ukuthi lingafanani ngendlela engijole ukukhuluma ngayo. Cha, angiphathekile neze kahle namhlanje njengoba ngihohoza nje ngiphethwe umkhuhlane. Kodwa ke ngicathi ngiyazwakala okuyikona engizokusho. Namhlanje size kodwa bese sabaphezulu kwalo ngelinye ilanga kulezi nyangane ezimbili ezintathu ezidlule lapho khona esasikade sinodokotela ogama lakhe uDlamini ozinze endaweni yakoThekwini koNanda nako Manzimtoti omzinti into kanjalo angisakhumbuli kahle. So into eyenzekalayo ke abantu ke bamthintile uBabuDlamini kuleya video sasifakile before mebemthinta bacela ukuthi abasize ngendlela akhuluma ngayo ukuthi uyalapha nangempela kwenzeka ke lokho bamthinta abantu abasendaweni ezikude abakoThekwini endaweni ezisemakhaya nakhona lapha eGoli bamthintile bamthinta through thina abanye babo iningi labo sibanikezeke inamba zakhe abanye bethinta yena ngenhlanhla sayithola feedback kubantu ukuthi bayasizakala through ama products kaDlamini okwelapha njengoba elapha ngokwesintu laphana izifo ngempela ezicayi ikakhulukazi lezi zifo kuthiwa engathi azilapheki noma kunzima ukuzelapha akulula ukuthi zelapheke kodwa yena ushaya abhoqe. So ngithe nje ake ngithi ngiphinde sibe no episode 2 lapho khona sokhuluma noBabuDlamini sizwe ukuthi njengoba ke kukhona abantu asebebuyile bathi yebo bayasizakala kuyena uBabuDlamini yena ngabe usaqhubeka yini nokusiza abantu ukuze ezoqhubeka kusizakale abanye. Ngifuna ukuqinisekisa ukuthi cha uyazi ngale khona esoyithi esomthinta ngayo ngoba sifuna ukuthi nabangakasizakala baqhubeke basizakale. iBantu TV1 ayikazeke ya scam abantu, ayikaze yaduma nje ngokuthi kunenyanga ekade izivakashele yafika yadla abantu. Ngabe sekuvelile lokho ngisho kuma comment section kuma video amadala ngabe usukubonile lokho. Kodwa nakuyona ivideo lesiyenza nje manje abazovela abazosho ukuthi cha lo baba ungiskemile mina angaze ngithole lutho ngaye yisela leli yeqola. Kodwa kumele ukuthi abaveli okwazi ukuthi uDlamini isikhokho, uDlamini uphethe into okuyona thina sothi nje kwena thatha lento mekuthi ngempela abantu comment section abantu abane positive comment kuphela mekune negative comment shuthi uDlamini uyobe scammer. Okay, okunye ke bukele sesiyohlangana comment section mengabe khona okudingayo nambini okimshayele ke uBabuDlamini sikhulume naye bukhoma sizwe nje ukuthi ngabe ama customer akhe athini usaqhubeka yini nokusiza yiziphi ezinye izinto asiza ngazo noma aphinde futhi asitshele nje ukuthi ulapha kanjani ulapha ziphi izifo. Alright, ake ngihlale kuyena uDlamini. Baba. Sanibona uBabuDlamini njani mhloniphi? Siphilile sininjani? Hayi siyaphila bhuti omdala. Hayike. Sewusemoyeni ke phela nje base ngikuthintile manje okuningi sengikuvezile ukuthi cha njengoba ke ukhona lapha nje sizovezela ababukeli ukuthi kule video yokuqala imphumela evelayo imphumela emihle yodwa ufakazi balokho ukuze sizoqinisekisa ukuthi asishaya abantu asiscam abantu neBantu TV1 ihlangana nama-scammer abantu mekuthi khona ebaskemekile kule video ya before ngoba bona bakungenile abantu basifonelile abantu bancoma basho ukuthi cha iyasebenza into kaBabuDlamini nangakuwe bafonile abantu basifonela bathi bacela ama products bacela inamba zakho zokuba bazothola ama products all around umhlaba wase South Africa ko Johannesburg ko lokhunjani ko emakhaya nakumanye ama province ko Mpumalanga njalo njalo bafonela abantu bacela ama products akho okuyibona abantu abazobe commenta la. So thina siyiBantu TV1 noBabuDlamini asinayo icontrol yokuthi umuntu ozokhomenta asho into eyiqiniso njengokuthi mhlawumbe bathi uBabuDlamini wangiscam mina ngaze ngithole iproduct yami okokuqala okwesibili
lento abadlamini ayisebenzi thina sibantu sivana sinayo icontrol yokuthi sicontrol abantu ukuthi bangawafaka ama negative comment uyangithola yes lento ezosiza umbukelo osibukele njengamanje ukuthi abe showcase ukuthi kahle kahle uBabdlamini umashaya noma he's a real deal uyangithola hayi kulungile asibonge ke bese sibingelela ke isizwe sonke sibingelele kuwe umsakazi sibingelele nje umhlaba wonke ikakhulukazi last time ngakumenshina ngikuveza ukuthi ngibingelele iSouth Africa yonke kanti ikhole ezongivusa ekseni izobiqhamuka emazweni angaphandle hawu yeyinda impela ikholi yokuqala nje kungene ivideo noma umbukiso owawukhona eyayivela emazweni angaphandle impela kwathinteka abantu abakude kakhulu kodwa ke umsakazi ukubingelela nje nokuzithoba kubantu bonke sibone nalapha kuma comment abantu bayayibuyisa incomo ke kumina ke ngokwefoni yami kuningi kakhulu incomo ezibuyayo kodwa ke vele mina kuumsebenzi wami omdala ukuphilisa abantu ezifweni eziningi ezehlukahlukene futhi kuyashesha okubalekile lokho ngoba umuntu usebenzisa iproduct kuthi kuphela u12 hours hayi usuke vele usuke sengithintile wangitshela ukuthi hayi sekukhona into esiphumile sekukhona into yasayibona kodwa ke kusuke kungakahle futhi usuke sesinde ngokuphelele kodwa nginento esheshayo kakhulu because indlela engikhanda ngayo ama products yenza ukuthi iproduct yami uyisebenzise yodwa ungayiqhathanisi nezinye izinto uyabona inhlonishwa njengoba phela njoba nje nathi sishayela ngoba vele incomo zingenile ngapha nangapha kuma comment section kuma comment zingenile incomo into esizoyenza ukuze kuzoba nesiqiniseko salokho sizolokho njana ivideo lendala sothatha ilink yayo sifake kwi comment section yale video siyenzayo osunla namhlanje ukuze abantu bezoba ine same page kanye nathi mesithi into kaBabdlamini iyasebenza lento lena ivusa abantu belele phansi nathi sinawo ama voice note lapha asiwaphethe lapho khona abantu bekhipha ubufakazi kodwa ke awuqhubeke emhlonishwa uchaza ukuthi kahle kahle lento isebenza kanjani nakuthi lapha ziphi izinto just ukwenzela umuntu ongakaza ayibone le video edlule ngoba yona ngabona ukuthi ayihambanga ngendlela ekulendeleke ngayo kodwa iyabasiza abantu. Okay, inhlonishwa no ngizongena epointini nje elithi sibonga kakhulu ithuba angidlule kuleli point elithi kahlehle usegoli ngikwaZulu Natal eThekwini kodwa ke phela ngikhulele emakhaya mina yilapho engifunde khona ihlahla nangokwemfundo ke phela umuntu wasondela ngasemadolobheni ukuzothola imfundo ephakeme wathi ukunqamula ke nezindawo ukufunda okuningi okwahlukahlukene kuze ekupheleni kosuku uphiliseke abantu kodwa ke ngingekho ke lapho into ebaluleke kakhulu nje sigijimela lapha ya kwi stroke hayi noma ngabe sidala kangakanani asisithathi notice ake ngiyibeke kanjalo indaba asisithathi notice so sifaka into nje kuqale uhlangothi obelisuke lilimele hayi suke manje baliqaqeke uthi kuphela nje u3 weeks suke kucaca nje ukuthi hayibo kanti lento yayibekwe yilo muntu yini siye lapha esimweni sikashukela baningi kakhulu abantu abahlushwa idiabetes ushukela ikakhulukazi labo ke awukuhlale kubuya ama results athi nje hey ubuphezulu kakhulu manje usesimweni esikahle kakhulu ushukela wami usuyancomeka so kusuke kungasho mina umuntu usuke setshelwa udokotela wakhe mase phuze into yami futhi most impendulo ukangibuyisela umuntu athi uthi ephuza iproduct namhlanje ngakusasa ekseni noma nento yokuyichecka angitshela ukuthi no hey ususesimweni esithanda ukungijabulisa kakhulu so ke iyona into ebaluleke kakhulu ukuthi abantu mabefuna usizo balithole bese kuthi khona ezinye izinto ezidangerous njenganezinso futhi abantu siyabahlupha kakhulu isimo sezinso lapho ke siyakwazi ukubalungisela kusheshe kakhulu ko cancer
koma ulcer khona izifo engengigcile kuzona engadinga ukuthi umuntu mhlawumbe angifonele yena menesimo sakhe sokuthi uyagula yena because ngiye ngithathe njengokuthi baningi abakwazi ukuyilapha because mina ngigxila kakhulu kulezi zifo ezihlula abantu abaningi ukungalapheki kwazo so izona zifo engigxila kakhulu ukuthi ngilekelela abantu kuzona kuhlanganisa no HIV noma sesithola ukuthi angathi le go America ngathi sesontswinywa ngendaba yame ARVs kodwa ke awusizo ezimpilweni zabantu ngoba sinabantu abafresh nje namhlanje ngenxa yawo so ngiyawancoma kakhulu kodwa ke ngizwa inkulumo engajabulisi evela kumengameli uDonald Trump le eAmerica ngathi ithi hayi uzozosibamba ngophondo manje kodwa ke kulungile mhlambe siyathemba ukuthi ngomusa kaNkulunkulu vele siyosurvive without ukuthi sithembena kakhulu ukuthi siyothandaza kodwa sinalo nathi ikhambi ngendlela yethu umuntu odinga usizo ithiwa eyomileke iyaziyela yona emfuleni uyabona yes so nje ngingaze ngithi izifo eziningi kakhulu umuntu nezifo zamalumbo izona zifo futhi eziqala abantu abaningi uthola ukuthi bakhukhumalelwa izisa abantu kunamalumbo ezocansi angalapheki kalula so baningi kakhulu abantu noma bahanjaza inyoka esiswini hayi izinto zami ngifike nje make wayithinta into engisukunikeza yona masikhulumile hayi cha kusuke kuzobuya impendulo ezijabulisayo kufana nabantu abanamadliso noma ke kuhliphika imndeni ke ngoba kuyenzeka phela ukuthi kanti unedliso elibi kwesikhathi kanti nomama noma umkhwenyana wefake nayo kwakho ukuthi kubanjiswane mina ke into yami ifika ikhuculule konke kusale sekuphuma ngafanele urenew phela izinto zakho mawukuthi umuntu uzosebenzisa iproduct yami kanti phela wawumbambe ngomuthi kwakhiwa lo muzi ngoba ngifike ngiyihlakaze yonke lento into ewumuthi nje okodwa khoza okubi egazini awukwazi ukuhlalelana nento engithi mina izophilisa umuntu cha ushaye kwazwakala ngicathi umbukeli ngasekhaya uyezwa ukuthi lana sikhuluma ngezifo ezisegazini mesithi ubaba uDlamini uyasebenza ngempela usebenza izifo ezisegazini lapha ke ngizokuthanda nje ukuthi ngilalele Okay no msakazi ngitha ngokubeke futhi lokhu ngoba sekukhona abafike kimi ngoDisember beqala ukungazela lapho noma kunabantu vengivele bengazi ngisebenza nabo kodwa ke akufani ukuyifaka international nokuba kwilocal uyayibona lento engishoyo so ukungena kwi-TV kuwe noma kuletha kubantu TV kuwumsebenzi osumkhulu kakhulu into ayisho nje abantu ke vele noma beqhamuka eindaweni ezihlukahlukene ngiyakhona ukuthi ngibakhoriyele ngendlela yakaphephu amaphasela abo bese futhi ke bethola bethokozile kodwa okubaluleke kakhulu umsakazi mhlambe engeke ngikushiye ukuthi ngokuthi ngumuntu wocwaningo ngingumuntu wocwaningo just not ukwelapha nje kodwa siyalisebenzisa ucwaningo ukuthi akube iqiniso ukuthi eminyakeni engemngaki futhi ezayo sisazobhekana nezifo ezintsha noma ezinye izobe zingezintsha through uyini umbango lo ngaloko msakazi kuzobe kuyezamabomu lezifo mina esengazi ngenzela ukubatshela abantu ukuthi aware ukuthi kunezimo eziseza ezisazoba tough kakhulu through ukuthi amazwe iAmerica iChina iIndia iRussia kuzobe kubangwa ilokhuzana enye planet ekuthiwa iMars planet manje ke iyona ke lento ezokhoza ukuthi umhlaba uthi ukubheduka mhlambe ke mangithi ngiyabheka nje khona into ekikhulunywe upastor noma ngizothi upastor Enigma lapha ya kuma broadcast athi sekusele 3 minutes umhlaba ubhubhe yes u3 minutes ungakudida ukuthi uyini ngoba isikhathi sakulomhlaba nesikhathi sakomunye umhlaba ngisho phesheya ngisho kwenye nje iplanet
singekho kuyona ekufana nokuthi soyibiza ukuthi iseyinkanyezini isikhathi asambi ngendlela ethi ayifane. So ngingaze ngimvumele noma ngeke ngithi ngimvumele ngikhuluma into ekhulunywa uyena kodwa ngikhulume yami ukuthi I'm aware ukuthi ngo-2040 kuyiwa kwi-Mars planet. I-Mars planet ke inokubangwa yilamazwe okuyi-America, i-China, i-India, lokho okuzosusa ke umsindo bese kugcina kulimala thina abantu ngoba izifo eziyodedeleka lapho. Engibona ukuthi abantu fanele bakuhlome bazazi ukuthi baphephela kuphi mabe nezifo, hayi ngoba kukhona mina ngeke ngithi ngikwazi ukulapha kodwa fanele ube nayo indlela singabhubhi njengango 2020 sibulawa icorona according to ukuthi besingayi-understand. Kodwa ke ngingaze ngithi abantu babengayi-understand mina icorona ngangiyaze ngo-2013 yazi yazofika ngo-2020 ngahle ngivele ngi-aware ababesondelene nami beza abazobuza sidlula kanjani lesi simo ngathi kuthindwa la cishe uyangibamba lapho umsakazi. So uma uphumene nami ukhuluma ngezifo usuke usendaweni efanele nezokusiza nezokusebenzela ikwenza uphephe ngezifo. Sesingake kuvikele ke makuthiwa uyadutshulwa-ke kodwa nje masikhuluma ngesifo esisoba segazini na kanjani lapho nginayo indlela yokususa. Umbuzo nje ngicatha uzoba wodwa udinga ukuthi ube nempendulo kubantu abaningi mhlawumbe abayibuzayo nabo ukuthi ngabe ubabudlamini njengoba ngempela ethi uyasebenza futhi ushaya izifo ngempela eziyingozi ezikhalisa abantu abaningi ebalalise phansi. Iyiphi indlela ubabudlamini asebenza ngayo lapha ngokomthandazo ngokomoya? Ungabe usebenzisa imithi yesintu noma usebenzisa i-western medicine okuyimithi okuyimishanguzo yozokulapha yaphesha kwezilwandle? Okay, nokulungile. Ngiyawubonga kakhulu lo mbuzo msakazi ngoba into zami ezinye ziyasicuba isilungu phakathi kodwa ke mase ngigaya ikhambi mina angathi ngakhulela emakhaya ngiyaziyela ehlathini kodwa ke kuyenzeka mangingazitholi izinto engiyifunayo ehlathini bese ke ngihamba ngikwazi ukuzisika ngendlela yakhona kodwa kahle hle ngiyazigayela amakhambi esintu bese ke ngikwazi ukuthi okay umuntu osuke egula ngokuthi nazi izithako zami engizifaka zibe yile line up yalolu hlelo kuze ikwazi ukushaya lesi sifo nalesi sifo nalesi sifo bese kuthi kanjalo njalo ngokuhlukana kwawo amakhambi esintu ngoba ngikwazi ukukonnecta kakhulu umsakazi wami nemvelo. Imvelo ngiyayazi ngoba yebo noma ngikhule umkhulu wami engasekho emhlabeni kodwa ngizwa ngendaba ukuthi wawengalaphi wegila umhlola kodwa kusho ukuthi seyacaca ukuthi lapha kimi sekuvuka amakhehla athile ngoba ngilapha nje ngokwesintu akungena okwesingisi. Okwesilungu kungena ke mase ngithi mina kuba umuntu okulekelelayo la into zami azixabani nezinto zesilungu. So that is why ngithi umuntu fanele a-check-e akuthole ukuthi ugula unani. Okay, kuyenzeka ke nodokotela abangaboni ukuthi unani but mina ngiyakhona ukukulekelela ngoba ngiyathanda kodwa ukuthi ungaconfirmelwa yimina futhi ukuthi usuphilile. Fanele kusho udokotela owakutshela ukuthi unoshukela, fanele kusho udokotela owakutshela ukuthi unocancer athi hawu usudleni yini manje naku ingasaveli lesifo sakho kanti ke wena uyazi ukuthi usuthole mina sakwazi ukukhulumisana ngakwazi ukukunikeza i-treatment. Umbuzo wokugcina sesigoqa nje babudlamini uthi umuntu mhlambe osebenzisa i-treatment eqondene naloko ogula kumphethe ngabe angaqhubeka nakusebenzisa leyo treatment yakhe ebesebenzisa amakhambi noma ilokhunjana ama products kababudlamini ukwelapha? Okay, no uyaqhubeka umsakazi ayisebenzise kodwa ngiye ngikhuthaze kakhulu ukuthi sengathi makuwukuthi uchecker eclinic uwenza ama check up ngoba ukudla treatment njalo mhlawumbe abanye after 3 months benza ama check up after 6 months benza ama check up. So ngiye ngithi mina ke at least hamba uye kwi private doctor mawususebenzisa okwami ngoba uzothola ukuthi ungazi nje kanti ubusanda ukuthatha amagazi ubusanda ukwenza ama check up. So ke
ngiye ngikukhuthaza ukuthi umuntu aye kwi-private doctor ezofika imcheck mase iphuzile into yami ukuthi ngempela kumi kanjani mebona ukuthi lusekude kakhulu lolusuku lwaseklinikhi luwamahala. Ake ngibeke kanjalo ngoba sithembele kuyena ugovernment wethu ukuthi sisebenzisa amaklinikhi ukuthi sikwazi ukuthola ukuthi yisiphi isifo esingiphethe ngithola i-treatment yamahala. Singambonga kakhulu ugovernment ngokusilekelela kuloko. Kodwa udokotela ke uma uya kudokotela nje oseceleni uyomkhokhela imali uthola ukuthi akakucheck ukuthi ngempela ushukela usekhona ngoba ubona ukuthi usuyidlile i-treatment yami, kodwa i-date yakho yokuyokwenza ama-check-up amahala aseklinikhi isekude. So ke ngiyakukhuthaza lokho ukuthi kungakho nje umsebenzi wami ungabelekelani nodokotela. Acishe ngibeka kahle umsakazi. Hayi kuzwakele ngoba konke okukhulumayo mangabe kuziwa yimina nombukeli ngasekhaya kulendeleke ukuthi akuze ngoba impendulo umbuzo enginawo ngicabanga ukuthi nombukeli ngasekhaya unawo. So hayi siyayigoqa manje ubaba Dlamini lo besinaye ungasho nje Mhlonishwa ukuthi uzinze kuphi nendawo okama contact details sokufaka lo ngakubali wena nje ungasho ukuthi umuntu mhlawumbe ofisa ukuhlangana nawe face to face mhlawumbe oseduze nawe angakuthola kuphi nendawo. Okay, no ngitholakala eMlazi kwaV eMarobhotini umuzi kaBaba kulapho bese kuthi ngiphinde futhi ngitholakale kwaMakhutha eduze neMakhutha High School. Osuka efisa ukungibona nje face to face bangithola lapho, kodwa umuntu uyafona athola ukuthi ngingakuphi kulolu suku senzele ukuthi si-organize kahle sikwazi ukubonana, sikwazi ukuthi silekelelane, sisizane ke kuthenini ufuna ngimlekelele kusiphi isimo abhekene naso. Kodwa ikakhulukazi ngikhonze kakhulu ukuthi umuntu eze nento ethi hayi isihlule, ngoba lezi ezincane nami ngiyakhuthaza ukuthi abantu hayi bakhona abantu abake bavele ukuthi bayayilapha izinto. Cha, ngithande ke mina ungilethele lokho kuthiwa kusukumi phansi ke ngikusukumiseke mina. Ngicela uphinde futhi ugqamise lapha Dlamini ukuthi kambe umuntu ongekho ke ongakwazi ukubona face to face kambe yena usizakala kanjani ukuthi athole ama products akho baba Dlamini? Umcacise nje lapho ngokufinqa. Okay, no kulungile umsakazi. Ukuyicacisa leyo umuntu ke ikakhulukazi angimane ngisale ngithi ngibe ngihlanganisa inkulumo yami ngenze nje isibonelo ngoba ngowaseThekwini mina abantu abaningi ngizocela ukulibonga iPitoli, uMpumalanga province, uSwaziland, lawo ma province ikakhulukazi uGauteng province baningi kakhulu abantu engibathumelela ama product. Indlela ke yokuthumelela ama product umuntu ungisendela uPep store number wakhe isitolo sakhe sakaPep esiseduze bese ngikwazi ke ukuthi ngimthumelele iproduct yakhe eseshilo ukuthi yini emgulisayo. Mengazazi futhi ukuthi uguliswa yini uyangichazela nje ukuthi uzwa kunjani emzimbeni, ngibe sengiyibamba lapho ke mina ukuthi okay uthi uzwa kunje kuningi kakhulu okwenza mina ngisheshe ngiunderstand into ukuthi emzimbeni wakhe kutwistene la bese ngifike ngiyifixa kahle leyo ndawo yakhe. So nje ngisebenza kakhulu ngecourier company ukuthi ngisebenzise uPep bese ngikwazi ukumthumelela umuntu iproduct yakhe. Hayi siyayigoqa siseyigoqile kahlahlano sesiyayigoqile. Ngicabanga ukuthi umbukelo osibukele wazwafika lana ikakhulukazi ongaphathekile kahle onayo olele phansi noma ngabe khona kuzwa egazini kube yilabo mhlawumbe unesihlobo emndenini kanjalo umngani uyamazi ukuthi khona okumhluphayo ubaba Dlamini uyibalile izifile lapha nezinye mhlawumbe ezinye sayikhohliwe uzomxhuma nje wena efonini umbuzo uthi cha angakwazi ukuthi akusize into kanje ngoba khosukela ngenasici mhlawumbe naye utheme ngabe ebeke echaza ukuthi lapha kuphi nakuphi wena wangafika kulesifo wena mhlawumbe ofisa ukuthi kube khona osizakalayo kusona noma wena uqobo. So awumxhume efonini ubaba Dlamini nje ngiyanikhuthaza nonke okuningi ke niyoqinisekisa lapha kuma comment section mangabe uDlamini uyiscam noma uDlamini hayi is a real deal into yakhe ishaya emhlolweni. Hayi cathi sigoqile.
Hayi ke msakazi no ngiyabonga kakhulu okunye okubalekile noma ke sixhumana wena useGauteng province ngiseThekwini mina okunye ukuthi akube yihlaya kancane msakazi noma ngelona ihlaya ukuthi ukube kuyenzeka ngabe ngilapha ngifaka imask ngoba ugcina usuhamba la edolobheni usuguqelwa nabantu abahlonishwa ngenxa yemisebenzi esengiyenzile so ukube ngaba ngibonakali ngifaka imask mangilapha ngoba ngifuna abantu bathi awu nangu lo muntu ongisizile ngigcine sengingungwa abantu kanti angiyena umuntu we-social media mthetho wami ngoba angizele ukuzobukwa lemhlabeni ngizenje ngaleso siphiwo ngoba kwakhuluma izwi kahle hle kule misebenzi engikwazi ukuyenza so ke angiyena umuntu obefisa ukubukwa ngaziwa ukuthi ngiyisikhokho kangakanani uyayibamba leyo nto ukube kuyangami nje ngabe ngumzekezeke ngenzela ukuthi mase ngiyoyigrosela nami ukube ukuthi abantu abangazi kodwa ke imisebenzi yona iyazikhulumela baba. Hayi sibongile kakhulu. Hayi sibonge nje isikhathi sakho nanokuthi uphinde ubuye mengabe sikuthinta ukuze sizokwazi ukuqhubeka edlulise usizo abantu le channel eyekazwe lonke eyabantu bonke nje abayibukelayo efinyelela kubona. Siyakhuthaza ukuthi abantu baqhubeke beqhubeke njalo besubscribe kule channel bayilakhe futhi le video njengoba beyibukele iwusizo kubantu abaningi mengabe ayiqondene nawo uyibukele njengamanje lo ongakayiboni mangabe like ivideo uzoyibona ukuze asizakale mekuthi yena uyalidinga usizo like ivideo nje kwalokho kuphela akukho okunye. Baba Dlamini sibonga kakhulu mhlonishwa. Hayi ke nokulungile baba ube nobusuku obuhle ngiyabonga kakhulu. Thank you baba. Danke.